Yebo. Ya Ndlovu ngibona ukuthi uyangifonela. Ngikufonela. Ya. Ukuthi khona la ngigcine ngishayeka khona. Yabo. Ya. Ukuthi angazi ukuthi elami icala ngokuthi mhlawumbe kukhona la sidelelana khona ukuthi okwami kuphi lokho engikwenzile okuzogcina mhlawumbe kwenza sigcina singasazwana. Ndlovu mfowethu mina angifuni ungifihlele uma unenkinga nami. Kade futhi wayeqala inkinga kimi, yabo. Hawu. Yabona kwayiyona lento futhi yenzakalayo mina Ndlovu ngikhombisa ngokusobala ukuthi nenkinga nami. Mina Ndlovu mfowethu ngiyakuhlonipha yeso. Kodwa ngendlela owenze ngayo mfowethu mina inhlonipho yakho usuyiqedile kimina, yabo. Usuyiqedile inhlonipho yakho kimina. Ngeke ngizongilwe nawe mina ubhuti, yabo. Ngizobona ukuthi uma ngabe kuwukuthi ngempela fanele ngilwe nawe ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Ngeke ngizonilwe nobhuti wami mina ngoba uzongehlula. Sewashintshani manje ngoba phela wena usukushilo lokho. No, lalela awungizwa. Ngilalela. Ngithi mina kuwena ngeke ngize ngilwe nobhuti ngisho lokho. Ngeke ngize ngimiselane nawe amanqindi. Uma ngilwa nawe khona indlela engizona ngayo nawe. Yabo? Lalela ke Mdumazi. Ya. Yabona ke Mdumazi ngimdala kunawe yazi. Ngiyakwazi lokho. Ukusatshisa wena kuhamba kube kungipheke kuphele kimi, yabo. Angikwazi mina mfowethu lo. Mangabe uthi ngiyakusabisa mfowethu kushuthi kahle kahle into ngifonela la yikho. Hayi ngifuna ukukutshela lokho ukuthi Mdumazi noma ungenzani wenzeni. Usukhuluma lokho bokukhuluma ngikuzwile kodwa ekugcineni msungisabisa, yabo. Ngenza kusabise mina. Futhi anginazo isikhathi sokwenza lokho. Yabo. Khona nje khona mina ngizama ukutshela ukuthi Mdumazi kufanele ngabe ayenza wena. Njengamanje ukuthi usuke kimi uhamba ukhuluma nesifebe sakho leso uphume kimi. Lalela ke Nkosi. Ungathi ngokhuluma nesifebe sami. Yabona. Anginaso isifebe sami. Ya ungathi ngikhuluma nesifebe anginaso isifebe mina. Yabo. Ukhulume nentombi yakho ke leyo. Yabo. Siyakhuluma ke manje. Ya. Siyakhuluma ke manje. Phuma ke kimi manje. Yabo. Mana ke Nkosi kahle umuntu owefonela mina ubani wena noma mina? Wena ofona njengamanje. Cha ngifonela ukuthi ubungifonela. Angisho. Ngiyabuza manje wena ungitshela into ongitshela yona. Lalela ke Ndlovu. Uma kuwukuthi inkunzi uzongitshela lokho manje. Asingakwenzi nje ngathi singabafazi, yabo. Mina Nkosi anginankinga nawe yazi. Yeah. Anginankinga nje nencane nawe. Futhi estudio lapho ngeke ngize ngisatshiswe wena ukuthi ngizoza khona. Angaze ngikhuleleke mina emathangeni ngisibumbu, yabo. Lalela Nkosi, lalela ngitshele mina. Mangabe ukuthi mhlawumbe bahlale bekutshela ukuthi uyinsizwa, noma mhlawumbe lezi ibhamu zabafazi ngiyiphathani ngibona ukuthi nosabisa thina. Nkosi mina ungangisabisi mina. Angisabisi mina. Umdumazi. Yabo. Wendlova, ukuthi ya, ngikulalela. Lalela. Ya. Icala lami kuwe ukuthi ngahlaba intombi yakho. Ilelo. Ayawazi uyihlaba intombi yami ngahlanya. Ilelo icala lami. Ayawazi uyihlaba intombi yami. Ngangazi mina ukuthi intombi yakho mfowethu. Ngangeke ngiyihlaba. Wena kahle wena Ndlovu uzomoshalela career yakho ngoba uyafayisa. Lo mfana osenkandla uyokushiya mhla efa. Ngoba usazofa vele ugijimela umculo wawuthwalela. Wena uqisha nayo uthatha izinto zakhe ungazazi. Yabo. Uyena. Mina ngifuna ishendezana. Uyena nakathi ngihlaba intombi yakho kanti. Hayi Ndlovu kahle ndoda. Hey, ngiyabuza. Ungenaphi lapho? Ungenaphi lapho? Uyangena. Ngathi ngabafazi nonke nje. Kodwa ngumfazi omuhle mina ngoba ngumfazi ovukelwayo. Uyabo. Ayasuka. Uyabo. Uba ungavukelwa. Cha ngisho mina. Uthi ngumfazi omuhle. Wena uthanda usungazi ube busy noma wengane yami uloku uphansi phezulu ishimane nanto wena. Ngimenzani? Hawu. Ubhizi ufuna ukungihlukanisa nomuntu wami usutshelela umfana lo engiphila naye. Ngeke ngihlukane nomuntu wami ngenxa yakho mina kodwa. Thathela into yakho le uyeke mina Mdumazi. Hayi, kahle wena uthanda ngiyathanda mina. Yabo. Ngakho lo engamlobola.
yabo lo gqoki lokhu ngale ama all star ngolile noma ngathi ugqoka kanjani kodwa nje asuka nizibotho kahle nini ngilwisa mina nje nazi ngilwiselana ngizibotho nini ngiyaxolisa futhi ngokuhlaba intombi yakho ngangazi ukuthi hawu uyafisa ukuhlaba intombi yami ngiyokusendela imessage ekhombisa ukuthi usafisa ukuhlaba intombi yami uthi nje ungayithola usuku olulodwa namanga mfana ngeke uyithole wosila ngabo labo lombilelo libahlaba abadicikile wale enkali yibo laba bakho ngikukusendela khohla mkhulu ngashaya emhlangeni le yami hawe kanti umhlangeni mntomazi umhlange lesibhamu uzosifaka ekhanda kuwo abhaye ya ngisaphithengeni itime ubabela kancane kabi iyaphela ile time namhlanje ayikho into engizoyenza mfethu ngamane sesizonke okay ya so into eyenzeka ke wena lithi njengoba ungitshela ukuthi laphana kwafika angazi noma i-big nazi noma yini sikode yenza abakaze befika umuntu wafika umthunzi kuphela uThuthane wafike wakudla laphana kuleza insuku edla mina ngilalela phela ngazi noma uzongilaya ngikhuluma okay wafike wakudla uThuthane laphana maqede ngazi ngiyahiqwiza bafethu ngicela ukuthi ningangizwa kahle alright wakudla usunokuqala wakudla usunesileva wakudla even fanele siye laphana lokhu nganini sesiyushaya ishow yokugcina waphinde wakudla futhi waze wakuthengele ithikithi usho njalo uThuthane ngikaze ngikhuluma ngethikithi amathikithi ngangivela mina ungamnikeza nje kunalento othi waze wamthengela uthi waze wamenza ikhanda wamba wenza ikhanda ngomgqibelo ya okay emveni kwalapho ke uthi into eyenzeka uma ngabe kuthatha ekhaya wena muntu owawukade ufuna ukuhamba naye hayi lento ongitshela yona wena ukuthi uyena owayekade ethi hambani emantshonsini khuluma ke sithando sami ukuze ngizokwazi ukuthi njengamanje ungagcini sengizonda uThuthane ungagcini sengizonda wena ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani yabo ngoba angifuni ukuthi ngigcine sengikhole izibhanyeni kungenasidingo ngisemgwaqweni njengamanje angifuni ukuyisa imoto khuluma Thuthane ngisho khona bhuti ne yebo angithi ngibona ukuthi ngidala kangakanani ya ngingane ngizokuhlonipha ngakho konke wafika lo bhuti ekuthiwa umthunzi khona ubhuti akayihamba naye ngambuza kuwe ngathi ubani wathi wena yilabo bebig nazo ngani angibazi-ke mina angimazi nokuthi ubani asikhulume lokhu kuqala uThuthane wakubhebha noma wakubhebhanga akazange ngicela ukhulume naye akazange Thuthane ngicela ukhulume iqiniso wafuna ungixabanisa nemdumazi ngixabanise noma ungahleka futhi ngicela usiqiniso mana lihle umuntu ongafanele acabane nomdumazi mina ngoba mina webhuti mamela maninzi nayo into ngicela ukuthi ungilalele ne mina ngicela ukuthi ungilalele sibadala yazi lihle khuluma uThuthane okay angifanele ngizothini okay ngilana ngumdumazi yabo mina ngangixabane nawe ngixabaniso lihle kodwa mhlawumbe okay afike lapho bhuti ngifuna mina ukuthola iqiniso elilodwa before sithi procedure ulihle wambhebha ngithi yebo Thuthane yaza ukuthi ngabe ngiyakubona noma ukhuluma mamela ukuthi mina lento ngiphatha